Asiphinde ukubingelela bese siyakwemukela futhi Exemption Matric Center. Igama lami uMavundla, ngiyazi abaningi bamjwayele lapha emsakazweni Ukhozi FM kwincwadi unyaka wesithembiso. Kodwa ke la angikho ngalokho. Umuntu ufuna ukuchaza kakhulu nge-Exemption Matric Center, okuyisikhungo sokulungisa imatric engasiqala ngenhloso yokuthi sisize abafundi, ikakhulukazi labo abasuka ey'ndaweni zasemakhaya ukuthi bakwazi balungise iy'fundo zabo. Kafishane nje ufunda nathi ku-R7,000 unyaka wonke, ngisho ngabe kuthiwa wenza iy'fundo ey'ngaki. Ukhokhwa kanjani-ke lo R7,000? Ukhokha u-half on registration, oku-3,500. Lo munye 3.5 ukhokha ngo-700 about 5 njalo ngenyanga kuze kube ukuthi njani uyawuqeda. Le mali-ke isihlanganisa i-study material samahhala nama-classes e-learner's license amahhala. Ubhala nathi-ke, ufunda nathi kuze kube ukuthi-ke uyabhala. Ukubhala-ke kukabili, khona ababhala ngoDisemba, khona ababhala ngoJuni. Angiqale ngalabo ababhala ngoDisemba. Labo ababhala ngoDisemba umatric othola ukuthi ufunde ngo-2017, 18, 19. Lowo matric lowo ubhala ngoDisemba. Bese kuzoba khona umatric ka-2016, 15, 14 kuhlehla kuye emuva koshaya ko-19 banibani. Lowo matric lowo ubhala ngoJuni, noma yinini uma ukhetha ukubhala nje uyobhala ngoJuni. Uma ungabhalanga kulo Juni uyobhala ngoJuni olandelayo. So-ke labo bantu ibona laba abaqala kulo sombuluko nje wangomhlaka 13 January. Siyaqala iklasi lakhona liyaqala liyafunda ngoba liyabhala maduze. Yilokho engicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu. Bakhona-ke nabamodulalizayo othola ukuthi sebebhalisile ey'koleni zabo, but ngenxa yokwazi ukuthi thina senza kahle kule nto yokufundisa, abhalise esikoleni sakhe ukuthi uzobhala ngoJuni ebese ezofunda kuthina. Nabo futhi bafola under into efanayo. Imali-ke iyafana noma ukuthi ubhala ngoJuni noma ngabe ukuthi ubhala ngoDisemba, because i-pace esiyisebenzisana ne-technique esiyisebenzisa ayifani. Timetable yethu-ke ngicabanga ukuthi ubonile kumniningwane enginikeza yona ngenhla ukuthi i-run from Monday kuze kube uSaturday. Ey'khathini ey'ningi iqala ngo-3 o'clock kuze kube u-6 ntambama. Phinde bisizothi ngo-Saturday i-run from 8 kuze kube u-2. But-ke wena uzo-attenda ngokuthi le timetable yakho ithi lezi y'fundo ozenzayo zingena nini. Yilokho okubaluleke kakhulu okwamanje. Abadinga indawo yokuhlala siyakwazi uku-arrange-ela yona. Again, kwi-information esikunikeza yona ngenhla nesiqiniseko sokuthi ubonile kuyimalini eJude, kuyimalini eBridge City, kuyimalini eNgoye, kuyimalini eNewcastle. Kodwa thina nje sisuke sesazi ukuthi sizokuhlelela uma ngabe uthe ugcwalisa ifomu othika. Ungakhohlwa Exemption Matric Center namanje siyakutshela iyona kuphela, asikho esinye isikole. Ungavumi futhi ukudidiseka, asigcini ngokukhuluma. Ubufakazi bethu indlela esipasa ngayo, ubufakazi bethu iy'ngane esifunda nazo, iningi lazo zilethwe iy'ngane othola ukuthi bekade ifunda kuthina nabazali balezo ngane. Simile-ke lapho. Exemption Matric Center yiyo kuphela.